Hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamumva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Indodakazi ka-Warrant Officer Thokozani Mathe, unkosazane Siphesihle Mathe nomakhelwane wakhe umnumzane Siphakeme Mathonsi ababoshwe ngemuva kokugqoka umfaniswano amaphoyisa maqede baqopha ividiyo esabala ezinkundleni zokuxhumana. Cishe lamelwa inhliziyo iphoyisa elibanjwe ukugula ngesikhathi ugaselo zakwabo emzini walo bezobopha indodakazi yalo okusabalale ividiyo yayo ezinkundleni zokuxhumana igqoka umfaniswano walo ifafaza amanga ngokufa kwangqongqoshe amaphoyisa umnumzane uBheki Cele. Ngemuva kokusabalala kwalezi zindaba ilanga likhulume noyise walezi ngane nayo uyiphoyisa Warrant Officer Thokozani Mathe obezwakala ngisho ekhuluma ukuthi akayikholwa lento eyenzekile kwazise uthi akaphilile usenonyaka ehlele ekhaya. Uthi ubone ngozwakabo betheleka egcekeni bemtshela ukuthi bazobopha indodakazi yakhe unkosazane Siphesihle Mathe nomfana kwamakhelwane wakhe umnumzane Siphakeme Mathonsi abakwividiyo lapho indodakazi yakhe ifaka umfaniswane wakhe ifafaza amanga. Le video ngiqale ukuyibona amaphoyisa esekwami nangesikhathi bentshontsha umfaniswane wami kangibonanga esho ngezwi eliphansi. Ilanga lithole ngomthombo walo ukuthi laba bathatha umfaniswane ka-Warrant Officer Mathe esiteshini samaphoyisa emahlabathini. Usenesikhathi esingaphezu konyaka elele phansi engene ephuma ezibhedlela. Lento yenziwe lezi ngane iyiphutha zithatha umfaniswane wakhe ngoba zazi ukuthi ulele phansi ngeke abone. Noma ngabe bezidlala kodwa kufanele ngabe ziyazi ukuthi kakudlalwa emfaniswaneni wamaphoyisa futhi-ke nesikhathi esisona sibucayi kabi ukuthi ungenza ihlaya ngaso kusho umthombo. uWarrant Officer Mathe uthe kudingeka ukuba akhiphe 1000 rand ingane ngayinye ezikhokhela ibheyili. Abantwana abathi bebedlala bebengaqondile ukuphula umthetho futhi bebengeke bayifake ezinkundleni zokuxhumana le video njengoba bethi ngomunye wabangani wabo uyifake. Ividiyo lena bathi bayiqophe ngomsombuluko ekseni, omunye wabangani wabo wayibona wayifaka ezinkundleni zokuxhumana. Baboshwe ngawo umsombuluko kusho Warrant Officer Mathe. Uthi umnumzane Mathonsi ngumfanyana wamakhelwane ofana nendodana yakhe futhi ujwayele ukumkhandela imoto yakhe. Ngiyaqonda ukuthi bebedlala kodwa ngiyathemba ukuthi bayalibona iphutha abalenzile esho. Kule video eseyisabalele ezinkundleni zokuxhumana kuqale kukhuluma umnumzane Mathonsi enza isimemezelo sokuthi wavulile wonke amajoyinti nezindawo zokudayisa utshwala abantu mabaphuthume beyothenga ngoba uzowavala wonke ngezikhathi zabo 1 emini. Umnumzane Mathonsi ubesedlulisela ithuba kunkosazane Mathe ukuba naye abeka amazwi ambalwa okuyilapho egcizelela khona ukuthi ngempela amajoyinti bawavulile abantu mabaphuthume. Ngaphambi kokuba baqede inkulumo yabo umnumzane Mathe umemezela ukuthi umnumzane Cele ushonile bobabili babe sebeyafa insini. Kule video umnumzane Mathonsi ubonakala egqoke ihembe elinesibongo esithi Mathe ngokwesokudla kanti unkosazane Mathe ugqoke ihembe eluhlaza okwesibhakabhaka nesigqoko samaphoyisa okubonakalayo ukuthi sikhulu kunaye. Ebuzwa ngabezindaba zikabonakude ngale video umnumzane Cele uvele wahleka kancane wathi kuyabonakala ukuthi ingane lezi bezidlala wangafuna ukuphawula kakhulu ngayo. Okhulumela amaphoyisa uVishnaidu uqinisekisile ukuthi lesi sigameko senzekile wathi laba ababhekene namacala okugqoka umfaniswano amaphoyisa nokuphula umthetho wokuvalwa kwezwe. Uthi bangaphandle ngebheyili ka1000 rand umuntu emunye. Umathela sodlulisa umyalezo othi okamalekho asevuliwe abantu abaphuthume bayothenga utshwala njengamanje futhi manje othenga utshwala nicross ngoba ngo1 ngiyafana ya kunjalo nje wonke umuntu nje akavuke lapha khona ahamba othenga utshwala okay nje amathabela avuliwe yonke nje ngicela ushonile. Thank you so much for watching. I hope you did enjoy the video. If you did, please press the subscribe button and the notification bell so you won't miss a thing. Till we meet again. Bye.